Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa, umoya wami uyamtusa uNkulunkulu kakhulu ngosuku lwanamhlanje esihlangana kulo futhi sizoshera izwi. Sizoxoxa sihlephulelane isinkwa sasekhaya ezulwini. Kungesona isinkwa esehla semana bafa okhokho bezidlile, kodwa isinkwa sokuphila esithi masisidla bese siyaphila. Ngoba uyena yedwa inkosi yethu uJesu ngukuvuka nokuphila. Noma efa umuntu uyophila ngoba yena ungukuvuka nokuphila. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyathanda ukudlulisa ukubonga. Abantu baletha abantu izolo ngendlela emangalisayo, ngiyabonga. Kwathola ukuthi hhayi izinga liphezulu. Liphezulu izinga lokuphuma beliphezulu izolo. Ngiyacabanga ukuthi abantu bengithi ngiyazama futhi mhlambe kuzamekile kwangcono. Nibonile ubufakazi bebubuningi kanjani izolo. Ngabuhlukanisa iy'gaba zo-5-5. Ngithi ngizama yona lento ngoba uma njengoba ngicabanga o-5 abathathu uma bengena abawu-4. Uma bebungene ngesikhathi esisodwa, hhayi abantu bayaphuma bathi lento iqeda amadatha ethu, le group iqeda amadatha. So ngizama lokho-ke. Ngakho ngiyacela laba bantu uma kade wazi ukuthi kade ufake ubufakazi namhlanje musubuletha obunye. Mhlawumbe asidedelane ngamaviki, mhlawumbe kuzosisiza lokho, angazi ngempela. Angazi ukuthi inkinga ikuphi. Ngakhona baletha ubufakazi every week. Mangabulethanga every week ubuletha every day. Kade ebulethile izolo, uyabuletha namhlanje. Asicabangelaneni ngamadatha bazalwane, asicabangelaneni. Bese siyeka lento umuntu uma ingena athi kade ngagcina ukufakaza. Ngoba ngesikhathi uthi kade wagcina ukufakaza uthusa nabanye abakade bagcina. Njengoba sekucishe kube iculo nje. Kade ngagcina ukufakaza. Kade ngagcina ukufakaza. Yabona ukuthi uvusa abanye ukuthi abazofakaza. Ake uyifakazele nje ungasitsheni kade wagcina. Ufakaze nje kuphela, yabo. So-ke okwamanje ngicela-ke senze kanje. Sithi evikini letha ubufakazi obubodwa, hhayi obu-2. Letha bube bunye ngeviki. Mhlambe sokwazi ukuyimonitha lento yethu. Ubufakazi obubodwa ngeviki. Letha lona zonke iy'nsuku. Cha, ngiyaxolisa. Ake sizame nje-ke bafowethu. Ngoba manje ngempela nangale kokuthi abantu baqoshwe ubufakazi, kahle kahle baqoshwe ukuthi amadatha abo ayaphela. So uma ukade uletha ubufakazi usobuyisa ngesonto elizayo. Sidedelane nje bafowethu, ngiyacela ngoba imina engibonayo ama-figures la. Imina engibona ama-figures. Izolo nje kuphela kugwinyeke abantu abaningi abebelethiwe. Kwaphuma abantu aba-over 30, more than 30. Kwagcina kufana nokuthi kungena abantu abangaphansi ka-10 ngoba bebesondela ku-40. Kanti ngenxa yabantu abaphumile, ngenxa yalobu bufakazi. Ku-obvious ukuthi ibona. Kodwa ngeke sibuvale, siyabudinga ngoba busekela izwi likaNkulunkulu. Kodwa thina esiletha ubufakazi ake sicabangelaneni. Ngenzeka ukuthi wena une-Wi-Fi ekhaya noma wena une-Wi-Fi emsebenzini, kulula kuwena. Kodwa kwabanye abantu akulula. Letha ubufakazi. Kodwa ake sidedelane. Mhlawumbe ake siqale kanjalo-ke. Ngikholwa ukuthi izosisiza. Ngiyabonga kakhulu-ke. Ngizobumukela nje bonke. Angikafuni ukufika la ngizobukhetha khona ngoba kuzolimala abantu. Athi obami bebubuncane kuye akabufaki. Kanti kumina bekuyinto enkulu. Gcina besho njalo abanye. Athi noma buncane komunye umuntu kumina bukhulu. Kade sesitheni thina ngoba besingazange sisho lutho. Uphawu lokuthi unembeza wakho uyasho ukuthi lento ezoyikhuluma injani incane. Manje usutshela thina ukuthi komunye umuntu ngenzeka kube into encane, kimina kukhulu. Cha, letha nje ubufakazi. Enye izinto ezidla isikhathi, 3 minutes wakho usheshe uphele ngoba uyajikeleza. Yeka nje ukujikeleza. Hlala phezu kwabo ubufakazi. Ukuze ukwazi ukusho zonke izinto ofuna ukuzisho, usophinda ubulethe obunye ngesonto elizayo.
Ake simonithe kanjalo lento. Ngiyacela egameni leNkosi yethu uJesu ophilayo. Ngibonge abantu bebebalethile abantu ngendlela emangalisayo. Qhubekani nibalethe, qhubekani nibalethe. Sizozama ukulungisa izinto ezenza abantu baphume ngokucabangelana. Uthando lolo. Sikhulume kakhulu ngothando kule nkundla. Uthando ukucabangela omunye umuntu. Hhayi-ke asiqhubeke nodaba lwethu lwalo ongenamthetho omelana nobunye kuKristu. Asiqale-ke sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba nangalesi sikhathi, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu nomusa. Ngiyacela, ngiyancenga ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, ukhulume, uzambule, usize kube yilowo naloyo Nkosi odinga usizo noma ngabe ukuphi la ekhaya lezwi. Ngiyacela igama elinamandla leNkosi yethu uJesu, noma yisiphi isidingo engasibalanga, siyangena kulo mkhuleko ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyabonga ukuthola leli thuba, siyabonga ukuhlangana. Ake sifunde-ke izwi lenkosi laphaya ngokukaJohane chapter 17, liwumgogodla, umkhuleko wenkosi uJesu izikhulekela yona nabafundi bayo kanye nathi sonke esikholwayo. Sofunda uverse 20 noverse 21. Sikhuluma ngobunye, kakhulu sigxile kumphiko uKristu. Kufundeka kanje: angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sesizodlulela-ke nginikhumbuze, sikhuluma ngongenamthetho okufanele ambulwe, esimthola kwabaseThesalonika besibili. Sikhuluma ngongenamthetho okufanele ambulwe. AbaseThesalonika besibili mawuqala laphaya ku-chapter 2 verse 1, kodwa sigxile ku-verse 5, 6, 7 and 8. Othi anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi okumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Thina-ke sithi asimazi ombambezelayo ungenamthetho, kodwa lo mufundele isingisi he, umuntu wesilisa lo obambezela ongenamthetho, unamandla ngendlela emangalisayo. Ongenamthetho akakwazi ukuvela, udinga ngakho ukusebenza umshosha phansi, kodwa akakwazi ukuvela ngoba lo ukhona. Uyoza vele ngoba lo esegudluziwe. Ubani lo? Sibukeke imibuso government emhlabeni wonke. Lithini izwi ngohulumeni? Sase sibuka umoya ongcwele ngoba oyedwa kulezi zinto ezintathu. Njengamanje sibuka ibandla, oyedwa phakathi kohulumeni, umoya ongcwele nebandla. Njengamanje-ke sibuka ibandla. Masiqeda ukubuka ibandla, sobe sesisondela kakhulu kwi-answer yethu ukuthi ukhona lo ovimba ongenamthetho. Kodwa imfihlakalo yakhe isiyasebenza. Iyasebenza emabandleni, iyasebenza emsebenzini esiqashwe kuwo, iyasebenza komakhelwane, isebenza ngisho emakhaya esihlezi kuwona. Awuboni wena kanti uhlezi nomphiko uKristu omelene nawe. Kungaba udadewenu, kungaba umfowenu, kungaba umzali wakho, kungaba ingane yakho. Imelene nawe ngendlela emangalisayo nokukholwa kwakho. Kanti cha, umphiko uKristu otshaliwe
ngenxa yakho. USathane phela akave esaba bazalwane, uyasesaba uSathane, uzama ngawo wonke amandla. Ngendlela akasaba ngayo akezi yena ngqo, uthumela iy'sebenzi zakhe ukuze kushe zona. Uyakusaba ukusha ngoba uyazi ukuthi usazosha ingunaphakade, uyakusaba nje ukusha. Manje thina uma singamalanga bomlilo uhambela kude, bese ethuma iy'khonzi zakhe zizosha, zithi uma zifika zangasebenza afika ayishaye futhi. Kuyashaywana lapha emkhathini, engathi aniyazi le ndaba. Kuyashaywana, wobuza i-devil worship yokutshela, uma ithunya umsebenzi angakwazi ukwenza, iyashaywa. Kwasho enye ingane engangayixoxa lento, ingane kulesi sikole esiwumakhelwane, abezayo ngoJulayi bazosibona leso sikole, abanye bayasazi. Iyafika-ke ingane ithunywe uSathane lapha enkonzweni. Mina-ke sengizwe indaba-ke seyadlula leyo nto, angazi ngeSunday efike ngayo. Sekukudadlana impela kona, kudala nje. Uthisha esikhonza naye, niyamazi, angizukhuluma ngaye. Uthisha esikhonza naye wakuso lesiya sikole uyangixoxela-ke ngeSunday size enkonzweni phela kade ngizwe iy'ngane ziyakhuluma. Ezinye seziyangitshela ukuthi hayi bo, uSibani Banyana ushayiwe emkhathini. Hawu, ushayelwani na? Ubethunywe ubaba uNsibande wafika wehluleka. Uthi ngeke aphinde aye kuleliya sonto. Hawu, yini angeke aphinde eze na? Wafika washa inkonzo iqalwa yaze yayophela esha. Kanti uzothi uma ephuma lapho ehlulekile imishini yakhe, uSathane ashaywe emkhathini. Kusuke sekushaya umphefumulo-ke, uyona phela ophumayo lo mzimba lo ngoba usuke usele lo. Uthi washaywa kodwa nje ngeke akacabange ukuphinda eze laphaya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. So kuyashaywana-ke emkhathini, ungacabangi ukuthi kuyadlala. uSathane akafuni ukuza yena, uthumela iy'khonzi zakhe khona zizosha aphinde ayishaye. Angidlule-ke lapho. Kuhle uhlale uyilangabi lomlilo. Sikhuluma-ke ngamabandla. Izolo-ke sigcine sithinta, asangakhuluma sathinta nje abaseKorinte besibili chapter 2, 2 Corinthians chapter 2 verse 14 no-15 no-16. Kufundeka-ke kanje: kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu, nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. La uPostoli Paul ehola uMoya oNgcwele uyabhala uthi uNkulunkulu makabongwe ngoba uyasihola odwendweni lokunqoba. Le nto ebengisho ukuthi uSathane uyasesaba kakhulu futhi hayi kancane. So indlela asesaba ngayo thina okwethu ukuthi simkhomande nje, simthume esihogweni, ngoba sinikeziwe igunya kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19 ukuthi noma yini esibophe emhlabeni yaboshwa ezulwini. So umkhomande nje uSathane, mtshela Sathane, ney'ngelosi zakho, go to hell, nayindawo yakho ekufanele. Kuphela nje usahlulelwe. Masihlulele iy'ngelosi kuzobe kungangeni yena simhluleli yena, sahlulelwe. So-ke lithi-ke uverse 14, uNkulunkulu makabongwe ngoba uyasihola odwendweni lokunqoba kuKristu. Angeke unqobe uma ungekho kuKristu. Kufanele ube kuKristu ukuze uholeke odwendweni lokunqoba. Lithi-ke uNkulunkulu obonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni. Ubonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe. Kusho ukuthini lokhu? Uzokhumbula uPawulu ukhulumile wathi, la emhlabeni sibona ingxenye kodwa ngale siyobona konke. Sazi ingxenye siyokwazi konke. So uNkulunkulu ubonakalisa iphunga lokwazi. Ake ngifuna khona uzongizwa. Nakho ukudla kuphekiwe. Mhlawumbe uhlezi ekamelo bese kufika iphunga nje lokudla. Iphunga nje lokudla. Usukubonela ukudla? Cha. Usuke uzosutha usuthiswe iphunga? Cha. So kuthiwa-ke thina siyiphunga lokwazi kwakhe. Ngamanye amagama siveza ingxenye encane kakhulu yokwazi kaNkulunkulu. Siyivezela abani? Usuzolalelana. So uNkulunkulu
ukwazi kwakhe kujule ngale ndlela ukuthi thina siveze iphunga lokwazi kwakhe, asikwazi ukuveza ukwazi kwakhe njengoba kunjalo. Ebekuveza ngathi, hhayi ukuthi thina esikuveza sinamandla thina ukuveza ukwazi kaNkulunkulu, kodwa uveza ukwazi kwakhe ngathi. Ake ngilinganise. Uma kunomuntu la oyimpumputhe ongaboni emehlweni, bese yakhulekelwa, avuleka amehlo, iphunga lokwazi kaNkulunkulu lelo. Kithina sekuyisimanga esikhulu, awu uNkulunkulu uvula umuntu amehlo, siyambonga. Yena uthi no, incane kabi lento eniyibonayo ngamandla enginawo. Bekuyiphunga nje lokuthi nazi ukuthi yini engikwazi ukuyenza. Uhlatshwe isibhobo akube uthi uJesu Kristu uyinkosi usinde. Uvelelwe inkinga enkulu uthi uJesu Kristu uyinkosi usinde. Kuyena iphunga lelo, iphunga nje. Yalibona iphunga? Lento esheshe idlule esheshe iphele, iyona-ke kuyena. So-ke ubonakalisa-ke iphunga lokwazi kwakhe ngathi ukuthi abantu bethi, hawu, uma kwenzeka kanje kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bethi abantu, hawu, kusho ukuthi lento yenzeni isikhona ngempela. Iphunga lokwazi kwakhe. Ngiphinde uvesi 14. Kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu, nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Verse number 15. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu, kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Siyiphunga elimnandi likaKristu. Ake kuphinde ngikwenzele futhi ungizwe ukuthi ngithini. Uma uthatha i-Lux soap, i-Lux insipho yokugeza, uhambe uyogeza. Uma uphuma ebathroom, uphuma unuka le-Lux, uphuma sizwe iphunga, ukube kuyakwazi ukuhlonisa uyatshela ukuthi hayi, yazi wena ubugeza nge-Palmolive, yazi wena ubugeza nge-Lux, wena ubugeza ngokuthi. Ngoba ngisho nobe egeza nge-Sunlight lehlaza, kunephunga lakhe nje naye aqhamuka nalo. Yabo. So-ke lithi-ke lelizwe ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu. Now, asilona iphunga la noma yiphi insipho, kodwa siyiphunga elimnandi likaKristu. Why sibe iphunga likaKristu? Ngoba siwashwe ngegazi lakhe, sinuka yena. kuNkulunkulu uma usondela uzwe iphunga lendodana yakhe kuwe, abese kugona aku-embrace, akubusise. Ngoba wena uhlanziwe ngegazi likaJesu, ngendlela enamandla ngayo le nkonzo yokuvuma izono. Uma usuvuma izono zakho, unuka uJesu kuNkulunkulu. Asimbindi verse 15. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu. So uNkulunkulu uzwe indodana yakhe kuwe ngoba wena ugeziwe ngegazi likaJesu. Uma ungageziwe uyanuka phu, iphunga elimbi. Yayizwa loo nto ngoba unjani? Awuhlanziwe ngegazi likaJesu. Angazi ukuthi uhlanziwe ngani. Ngele imbuzi futhi unuka imbuzi wena. Ngele inkomo unuka inkomo wena. Yayibona loo nto. So-ke kuNkulunkulu siyiphunga elimnandi likaKristu. Asiphinde verse 15. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaNkulunkulu, uxolo, siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu, kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. So kubantu abasindiswayo siyiphunga elimnandi ngendlela emangalisayo, ngoba bathola ukuphila ngephunga eliqhamuka kuthina. Bayaphila yini abantu ngephunga lakho? Noma unuka, uyabona umuntu osuke eshintsha umoya. Sisithi ukushintsha umoya masihloniphe, umuntu osuzile eshintsha umoya. Kuyiwa njani ukunuka? Kunuka indlu yonke, shintsha umoya. So-ke sithina bangcwele siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu, kubo abasindiswayo. So sesiyadlula manje ekutheni sibe yiphunga kuNkulunkulu kuphela. Nakulabo abasindiswayo siyiphunga elimnandi likaJesu. Kufanele umuntu athi, ngiyazi nami ngiyamfuna lo Jesu naye. Asiqhubeke.
ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu kuba abasindiswayo nakuba abalahlwayo. Kulaba kusho abalahlwayo-ke manje siyiphunga lokufa kube ngukufa. Kwabalahlwayo asilona iphunga elimnandi, siyiphunga lokufa kube ngukufa. Kodwa kwabasindiswayo siyiphunga elimnandi likaKristu kubona nakuNkulunkulu, ngoba yikho besindiswa. Uma ngibuka isikhathi angabe ngisangena ku-16, ngigcine ku-15 ngawuhlokoza nje u-16. Hhayi bazalwane, imnandi indaba. Wena uyiphunga elinjani kuNkulunkulu? Uyiphunga elinjani kithina abantu? La udlule khona, udlula kweneme noma abantu belimele? Yini ephuma emlonyeni wakho? Uyiphunga elinjani? Hayi ngiyabuza nje mina, uyiphunga elinjani? Ake ngikushiya nalo mbuzo. Ngiyathemba ukuthi uzongiphendula ngesikhathi othanda ukungiphendula ngaso, futhi uma ungangiphendulanga ngakulutho, thembeka kuwe uziphendule wena. Uyiphunga elinjani? Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Siyabonga ukufundiswa ngephunga. Siyabonga Nkosi, size sibe iphunga elimnandi lakho Nkosi Jesu kuNkulunkulu nakubantu. Ngenxa yephunga lokwazi kukaNkulunkulu okukuthina abantu basindiswe. Udumo Nkosi silinikeza wena. Siyabonga, siyakuthanda ngendlela emangalisayo ngoba uwena osithande kuqala. Ngalahlekelwa noyedwa kulabo abaseKhalezi, ngiyathandaza. Ngalahlekelwa noyedwa kulabo abasentabeni indlu kaJehova, ngiyathandaza. Ngalahlekelwa noyedwa Nkosi okhona emhlabeni okukhonza ngeqiniso. Siyabonga, udumo silinikeza wena, lungu lwakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Hayi akekho ofana naye, Baba uNzibande. Ngiyavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi.